Awu bafowethu cisho ngayikhohlwa ke indaba le vlog. Okay right. Besine interview ku Cause FM ngomhla ka29 lapha kwinamba number 2.0 ohlelweni kaLihlophe. Ithi laba skena ishow ivele siqalile. Hawu ithi laba siyangena impela sihlala phansi. Oh hey wenkosi. Okay, yabona phela uma ngabe ungena emzini nomuntu ufuna ungene kahle, ungangena udlapha ungene kahle hlale phansi. Angithi uyabona, nangu liyethi ngisukume ngihlala ehlweni sombhobho. Imlo ngiyosuma ngiyohlala phansi. Okay right. Angazi ukuthi wayenzani ke nana phela thina siyasibona kusakazo nje kukhulunywa ukuthi usuke kuthintwane kwenziwani. Asase silindene ukuthi asitshele ukuthi senza kanjani manje. Okay. Asibuka kakhulu kusithanda wakwanzuza bekade khona ke noKhizi bekade umuzwa nje usithanda ukuthi ujabulile la khona kuma Metro FM Heat Waves 21 36 sosikhathi sakhe abantu bomsakazo ke uKhuzi FM masibuya ngala ngiphethe uNobhilida ngiyakwazi ukuthi bazi kakhulu ngamahlaya maskiti na yonke into ukhona na ku hip hop uzositshela ukuthi yena uyibiza ngani le yakhe hip hop. Sebenza ubusuku nemini anginasikhathi lana ngifuna $1 nerand abe bulldog bashaya ding dong sinokutrenda ku TikTok big dog comment icon living life of an idol no ngeke uzungicontrol noma ngathi uya-afford sihloko soda ngipila sort boy nginandaba nenye indoda S5 don't wanna die young I be stuck in the nightlife strunas etelivama mangizela ngamanga ayibo funa ukungiphatha ngimdala kangaka ayibo funa ukungibhuka kodwa imali akanayo sisala kanjalo suhayile Kilimanjaro esifight ukuphuma njalo umlando ngiya ngogalo tubig dume njengepizza nishekole intwana bayiziba wangisabunga ngasi mina mfana wena ungamtshela ongangasi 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 afuna ukusifaka afuna ukusifaka afuna ukusifaka afuna ukusifaka afuna ukusifaka hayi ukusifaka hayi ukusifaka hayi ukusifaka hayi ukusifaka afuna ukusifaka afuna ukusifaka afuna ukusifaka afuna sebezenza uphawula bafuna ukusilawula ngalendlala izwe ngathi ivusula umfana ngiyamduzula njengozahara lenqola ngiyayidudula ayi manje usuntasula asonamabhala ayi wena ngizokuhluthula ayi wena ngizokuhluthula ayi ungangitsheli wemfowethu nami ngikhala ngocheese wemfowethu asikhanda amadili wemfowethu asikhokha amabhili wemfowethu we never lose wemfowethu we on the move wemfowethu caba le drip wemfowethu caba le shoes wemfowethu awucela ungashoot wemfowethu awugcine ngobubu wemfowethu Shangibhizi ngifuna uMadiba ngazuze ngisebenze ngikhumbule ekhaya no ways letwani iyashisa futhi liwok izomangalisa opamanyisa uwemayi babakalisa khwabanisa impilo iyabiza ngizwa ngabo bazophambanisa mina ngahlula abazali so ngeke ngizokunye ebhari even worse umuntu nginagane mshito nginagane isinayo mshito nginagane ibhari uwemayi nama ngisazi mina udida amakhono adida amasosha adida amadoda fanele pedit so many did Umsakazo uKhosi FM mfowethu ngiyela kuNobhilida ke le ngoma leyo izwa njengamanje sidlala kodwa kumsakazo ke uKhosi FM number 2.0 sala ngeke sanovulela nje umsakazo sibonga kakhulu ukuthi ukwazile ukuthi ube nathi ke namhlanje kuyozoshaya wona ngo 12 o'clock sindawonye namhlanje ngivakashelile ke namhlanje ke Nobhilida. Ladies and gentlemen, boys and girls in the building right now, Nobhilida.
niyaphila nina emsazweni. Siyaphila mfethu usondele mfethu. Usondele ku Mike. Uthi ayithande nje manje iqabule nje manje. Ngiyazi ukuthi wena umuntu kakhulu ecamera. Kodwa ne Mike awuyithathe. Uyisondeze mfethu iqabule nje mfethu uyikhombisa uthando. Yeah mfowethu. Yeah. Mfethu awusitshele kancane ngawe ukuthi uma sikhuluma ngoNobhilida sikhuluma ngobani? UNobhilida ulungisana kaCulu. Ufana nje wale endaweni zakaMaphumulo. Ngoba kuNobhilida ke uNobhilida ngoba ubhilida khona la emsebenzini wakhe. Ngenza nje amahlaya ku YouTube icash eyihlekisayo nezifundisayo somehow. Lapha ke kwi hip hop ngingena ngesiqaqo Fontaine. I-project yethu siyibiza ngesiqaqo Fontaine ngoba lapha yani it's not a real hip hop. Uyahleka kodwa uzwa ingoma at the same time. Oh, okay. Isiqaqo Fontaine siqaqa inkinga zakho ngengoma kodwa ebe easy cash sketch on beat. Yeah. So ile idea le iqhamuka nile idea le yokuthi kube nesiqaqo. Mfowethu iqhamuke kile lonke ithi ngihamba nalo nje nangu producer wami lophethe camera nangu simix lapha nomculo naye nangu sikhotha naye. Iqhamuke nje ngoba sisamba sonke nje sila sayenza sonke futhi sisebenze sonke soba u4. Yeah. Ithatha isikhathi ngani isebenza? Kuthatha isikhathi ngenyanga. Ngenyanga ngoba ingoma sakhona ukuzenza zaba u6. Okay. Wesikhathi singangenyanga ingoma nje ikhona online ezimnandi kakhulu futhi ngoba tuyizwa esiphuma kuyona sidlala manje. Yeah. Le ebesidlala njengabantu usebenze nobani kuyona? Ngisebenze no Simix nangu no Scott umjomba bamazi kakhulu ku MDM Sketch Comedy. Okay. Ayas ngizofuna ukuthi ushuthe la kwenzela ukuthi abalaleli nabawazi ukuthi babone live ne. Ayas ngizofuna ukuthi ushuthe la ungene la uflip ya ngikufundisa ukuthi yenziwa kanjani le ya ngoba iyangihlupha ngihlupha ngibona usune fit lapho unenkopo. So ku hip hop okhululalela abantu. Mfethu ngisho ngithi ozakwe mfethu pro baningi kakhulu mfethu baningi kodwa nje uzakwe kakhulukazi uzakwe kakhulukazi uzakwe ngikuthanda kakhulu umculo wakhe. So ngomculo wakho njengamanje lo ushoyo ubiza ngesiqaqo yini oyifisayo kuyi-achieve ngayo? Ngizama ukuveza nje mfethu ama-talent ahlukene angazi ngachaza ngithini kodwa nje lokho engikwenzayo mina mfethu kuyinto eqalayo ngoba nami ngizama nje ukuyiqala ngizoyibuka ukuthi izohamba ifike ngoba njengamanje umusic khona li yeah kodwa uma kuyini isikhathi olalela kahle uzobona ukuthi akona umusic kodwa umnandi yabo. So ngizothini angithi uvusicimba uyakwazi ukunenzela amahlaya ngengoma. So mina lento le ngiyibuyisa ngokwe hip hop kodwa ngikurephela ihlaya. So azikhona izinto ingoma esishuthe nama visuals ikhona ingoma esayishutha ethatha lento usabana lethi bathi nomngozi lapha nganginyanga khona ngizothelisa umuntu owezothatha into. Ikhona ingoma esayishutha futhi ziningi nje futhi nezinye esikayishuta ezinye sizoyishuta nalesiqede kwedlala nje manje sizoyishuta mhlambe next year. Oh okay ake sikhulume ngo2025 u2025 kuwena uhambe kanjani? Ube mahiqehiqe yona uhambanga kahle smooth. Uhambanga nje ngeke ngisho ukuthi uhambe kahle uhambile wona kodwa kufani kuzamekile ngoba kuyasebenzeka ku-internet siyakwazi ukubeka isinkwe etafuleni sidle nezingane. So ukwezomculo uyabona mhlasimbe usukwazi ukuthi uvule yakhe ikhampani ufaka abantu babe ngaphansi kwakho nenze wona lo mculo noma nje it's all about the passion onayo nokuthi uwenze nje. No lingathini mfowethu uma ngabe uNkulunkulu evuma kwenzeka sizoyivula icompany ezosayina ama-artist esizosebenza nawo nje full time because angeke ngize ngithi zosayina umuntu ozocula umculo wami ngizomsayina ngokwethalent lakhe nomculo wakhe azowucula ecompany hayi ukuthi ezocula lo wami lo wami ngithi ngikuqashile enkampani ngizocula ingoma zami. Futhi ngabonga nje abafowethu la bengihamba nabo futhi insizwa zendonza nazo li suku nemini. So nisebenza iziteam kanje? Soba sithi kanjena nje. So beniceda ukushaya ama-skit ngibile ngishaya nomculo. Sine-studio endlini. Oh okay. Yeah, sine-studio endlini emini siya-actor ebusuku siyacula. Wow. Niyasibana ne? Futhi ukuzama futhi. Iyaza neproject kaMjomba nangu bafowethu. Iyaza nje baduze. So mana kodwa ngifuna ukuyibuza la ukuthi yini eniyibonile ukuthi inganisebenzele ekuthenini nisebenze ni-group, you know? Ngoba uyazi ukuthi abantu abaningi bayathanda ukuthi umuntu athi ayi mina ngizofuna ukuthi ngispane ngiyi-one. Yini enibonile ukuthi in order ukuthi sikwazi ukuthi siphumelele siyadinga ukuthi bafowethu sisebenzisane sisonke.
mfowethu ngathini ngicathi teamwork iyona into eyomgogodla kwayo yonke into mfowethu. Yeah. Kunzima ukuthi konke ungakwenza uwedwa. Yeah. Sometimes uyayidinga idea yomunye, uyayidinga idea yomunye. Umfowethu nje nangu uproducer ke. Okay. Yonke le beat athi sikhahlela yenziwa Oh, yena. lo shuthayo. Lo shutha wena ade eqhumisele beat athi uyizwa le ngoma. Okay. So uproduce, umculi lona umculi, umbhali, iact. Okay. Yimi ngumculi, ngumbhali, so nje mfethu sisebenza kanjena ngoba sonke siyadingana. Angikwazi ukuyimela ngingedwa. Ebe khona umunye okwazi ukwenza okunye engakwazi mina. So i-teamwork ngicathi yona into right mfethu. Okay, ubaba uthi ufuna asitshele ngelento ngeproject yakhe umjombo. Nangu. Okay, mjombo awungene kulelinye imic. Awungene kulelinye imic. Usitshele nawe ngokuhlangana kwakho nokusipana kwakho noNobhilida. Hamba kanjani? Aphila bakungane. Awuzwakali kahle. Azwakala manje. Awuzame le angathi yala le la ayivumi le awuzame le. Yeah, mfethu. Uba loyo. How now? Oh, okay, akathi Usiyazwakala. usuyazwakala ke manje. Yeah. Yeah, usuyazwakala ke. Akusitshele kancane ngawo mjombo. Oh, mina igama lami ngumnqobi Mnyando. Ngikhulele eNtuzuma. Ngingahlala kancane eMlazi. Yeah. Ibhilita sihlangane, sesinesikhathi sihlale nebhilita but le esiqaqo Fontaine entsha. I think awupheli how many months ba? Si-dropping on July, end of July. Yeah. July, yeah. It's recent. Yeah. So njengamanje inobhizi ngayenye. Kune project songipheka sekancane iphele la yona inama track amancane afana neSiqaqo Fontaine but not exactly wrong. Ikhona iflavor yeSiqaqo Fontaine bese kuba hip hop nje just normal rap. Oh, okay. I think mhlawumbe next year singathi asithi next month ngoba sekuseduze uJanuary mhlawumbe uzodrop isingelokuqala. Okay. From the project. Okay, into esenza sizoya ngapha. Mesibuya ngapha ngine beat la engifuna ukuthi ningene ngayo. So Nobhilida ngizongena nonke kuyo le beat. Yes. Ngizongena so. Okay. Sispina zonke mystery puzzle. Iphathi le mic angazi ukuthi inkinga yayo. Ngapha funa ukuthi yesibuka le yesifuna ukuthi yesipana le. Le funa ukuthi isipana kahle le. Angazi ukuthi inkinga yayo. Athi gijima Billy superstar in a building 90 minutes mini champ la ne fielding and ngiyashisa most ngifake efridgini Awunamanga wasekhindrehaya. yeka leso story moshi moment can't you see ukuthi dog drop content ukhuluma kakhulu wakhulu ufunda ama novel. Okay, no. Mama ngidrop ukuthi ngitholakala kanjani online, ngitholakala kanjani abantu bakathola kuphi. Mfowethu online sikhona nje mina uNobhilida comedy kuyonke ama social media platform. Yeah. YouTube Nobhilida comedy as ama sketches lapho on Facebook Nobhilida comedy on TikTok Nobhilida comedy not Nobhilida TA Nobhilida. yes Yeah, umjomba usikhosafide usikhosa nje ubhale ngezwe bese kusekugcineni uFIED ulotuzana ku-YouTube na ku-Facebook. No. Bafethu sibonga kakhulu nisivakashele namhlanje bafethu hey kade umuntu wagcina ukuhlenga. bafethu abantu bami boyibheka EP yethu ikhona isiqaqo Fontaine mawungena nje ku YouTube ubhala ukuthi Nobhilida topic ngicela musesha nje azwazi ukuthola ukuthi Nobhilida topic uzofica ingoma ezo6 ezimnandi kakhulu Na ku Spotify ne? everywhere Spotify iTunes yonke indawo le data umculo zikhona Danke siyabonga kakhulu besibuya ngalazi ke endabeni ka 10 o'clock. siyabonga kakhulu.